Usa
oyibukayo beyibonayo. Yes, Jesus. Yabona le nto xa uyibuka beyikhuluselana kuba yiyo. Angeke kube yinto oyibuki. Amen. Amen. Yabona ke xa uyibuka na. Yabona ke xa uyibuka Facebook. Let's Facebook. Uzothi uyizwa. Uzothi masikhuluma uma usasizakala ufike lapho khona umuntu ekhona kodwa engasasizakala. Kuze kuze abantu abangaphandle bathi wanje abanye hamba ngobe nje ukuthi usefike lapho khona eseyilento ayibukayo. Hallelujah. Amen. Lithi Bible wabo selesuri really clear. Wabo selesuri kwenzeka. Wabona Zacarias fica
Siphumele basenyana. Sithi naku basekhona basebedlula. Akhamuke lo naku labase-Efesu bemlandela. Amanje akuthela la. Mose ukuphila bona. Ngifuna ukubuza mina namhlanje kumhla ka-15 ukuthi umsalwane yini noyibonayo. Yini okushayekela ngala ngobonayo. Ngoba uthi umfundisi ukuba yile nto oyibukayo, yini noyibonayo. Khona uThixo sami Jesu izwa amazwi akho. Jesu khathana ukuba lesiteke esibukayo sengifuna ukubona.
17 of Yesu